Ngenxa kaJesu. Oh yes, Lord Jesus. Makhona uthi Jesu namhlanje kuyakudinga. Oh mighty. Sondela mntaka baba. Oh Jesus. Lithi iBhayibheli uJesu kwakusolekile ukuba adabule eSamaria. Mighty warrior. Namhlanje sithi kwakusolekile ukuba adabule endaweni yasematsheni. Oh yes. Ngoba ematsheni kunabantu uJesu abadingayo. Awu Nkosi yami. La usezoqala into ezintsha. Naba abafowethu laba bafika nini benjengani. Kodwa namhlanje babantu sinabantu basema-university bafunda abanye bathola umsebenzi. Haleluya. Amen. NgoJesu bazalwane engahlanganiswe nalutho. Hallelujah. Haleluya. Amen. Silethe uJesu bazalwana, silethile inganekwane. Amen. Silethe uJesu osisiza impilo yomuntu. Hayi siza Jesu. Cela nivale amehlweni bafowethu, nina nithi Jesu. Warrior. Siyadinga namhlanje niphakamise izandla zenu. Glory to Jesus. Mawudinga uJesu nje kunamandla special ozowathola manje, ugcobo oluspecial. Yazi mina le mpilo phila usayithandi, wena osayithandi ungahamba, kodwa wena othi angisayithandi, Jesu ngifuna ungiphe amandla okuphuma. Uzozwa amandla, amandla anqamula ngisho i-arrest, ngoba i-arrest idimoni. The blood. Kodwa khona amandla kaJesu. Mighty Jesus. Cela nisho lamazwi nami nithi Oh, Jesu Jesu. hallelujah. Namhlanje ngicela ungiphe amandla okuphuma kule mpilo. Ngiyakumukela Jesu ngenhliziyo yami yonke. Ngithethelele zonke izono zami engizenzileyo sukela ebuncaneni bami kuze kube manje. Jesu ngena enhliziyweni yami egameni likaJesu. Baba, egameni likaJesu ngikhulula amandla, ngikhulula umlilo, iy'bopho ziyanqamuka ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngikhulula umlilo onamandla, umlilo odlayo ngegama likaJesu. Bayakhululwa ngegama likaJesu, bakhululwa. Moya wokudakamizwa uyasha ngegama likaJesu, uyasha ngegama likaJesu, uyasha ngegama likaJesu, uyasha ngegama likaJesu, uyasha. Baba wethu ongcwele, bakhululwa namhlanje. Nkulunkulu wethu ongcwele, bakhululwa, bakhululwa Sathane, bakhululwa Sathane, bakhululwa ngegama likaJesu. Moya weqiniso, thatha udumo Jesu ngale phefumulo. Sifafaza igazi likaJesu, igazi elinamandla. Baba wethu ongcwele, siyabonga ukuthi kusuka namhlanje uqala izinto ezintsha egameni likaJesu. Uqala izinto ezintsha ey'mpilweni zabo naba abantwana bakho. Uqala izinto ezintsha egameni likaJesu. Uqala izinto ezintsha ngegama likaJesu. Kuqala izinto ezintsha. Bayakhulula egameni likaJesu, bayakhulula egameni likaJesu, bayakhulula egameni likaJesu, bayakhululwa. Nkulunkulu wethu ogcwele, ngisho ngekho kule ndawo kodwa ozwayo lo msindo, sikhulula amandla omlilo ngegama likaJesu. Imimoya yamadimoni, imimoya yeyidakamizwa, ephuzo linamandla ngegama likaJesu uyasha. Moya uyasha ngegama likaJesu. Qiniso. Oh yes, Lord. Siqalekiso esakhulunywa kule ndawo. Bantu abasha bayaphupha. Mighty Baba wethu ongcwele, abanye ngenxa yabazali babo abalahle wena Jesu, kodwa namhlanje siyabakhulekela, namhlanje siyaba-intercedela, siyabanxusela. Nkulunkulu wethu ongcwele, thatha udumo, libazi igama lakho. Sishayeleni uJesu izandla enkulu. Praise the Lord. Jesus. Oh hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord Jesus. Siyabonga kakhulu bafowethu, uJesu uthembekile. Nathi seza kuJesu kanje. Amen. Ngamukela uJesu ngiyisejele eWestville. Abantu ababesemnyango babethi hayi siyamazi, besibamba naye inkunzi, sihamba naye, sibagijimisa. Praise the Lord. Kanti uJesu usefikile bazalwane empilweni yami. Bathi hayi siyamazi, ingoba esasejele usazophuma azoqala phansi. Awu Nkosi yami. Engizalwa kulona kwakuyikhaya elibi, kungekho nto, kungasebenzi muntu. Uyalibona ikhaya elineziqalekiso, kodwa lapho kuyahlatshwa, siyayidla imithi, siyagquma, siyaphalaza. Hawu, ngoba umuntu, bazalwane, ongamazi uJesu, hawu Nkosi yami, haleluya. Kodwa mzwane ngamukela uJesu, bazalwane, zashintsha izinto empilweni yami. Ngathi ngiphuma ejele, ngaphuma, hey, uyabona lento kaJesu mayingene kahle. Amen. Mina ngikhuluma uJesu mayingene kahle, angene njengoba ukade ungenwe iwunga. Alibonke igama likaJesu. Hallelujah. Njengoba nibabona nje behlanya, bayinhlanya zikaJesu. Hey Nkosi yami. Amen. Mighty uJesu, bazalwane, unamandla. UJesu uyawaphendula amatafula. Alibonge igama likaJesu. Amen. Uyayithatha impabanga ezaleni, ayithatha ayihlalise namakhosi. Hallelujah. Haleluya. Mina ngangazazi mina ukuthi ngingake ngiphile impilo enhle kanje. Haleluya. Jesu uyakhululana, bazalwane. Haleluya. UJesu uyakhululana, uyayisiza impilo yomuntu. Hallelujah. Uyayisiza impilo yomuntu. Uyawanqamula amaketa ngehunga, uyawanqamula amaketa nge-arosta. Haleluya. Amen. Ngoba lithi izwi likaNkulunkulu, uJesu uphiwa amandla onke emhlabeni nasezulwini. Noma sehluleka into zabantu, haleluya, Amen. kodwa uJesu akehluleki. Oh Jesus. Hawu, umhiro baze bathi hayi, ukhalela isiphandla, bafaka isiphandla, vele wayibhema kakhulu ihunga. Bakhala ubaba wakhe benomakhe, bathi asazi ngoba le ngane sesiyenzele yonke into, sayihlabela, sazenzela yonke into, kodwa ngoba engakahlangani noJesu. Hallelujah. Hayi weba kwethu, isiphetho sendaba uJesu. Yebo. Hey Nkosi. Isiphetho sendaba uJesu. Hallelujah. Ngoba ukube, bazalwane, izinto noma ama-altari asemakhaya namandla, akufanele ngabe kunje emhlabeni. Hallelujah. Kodwa kunje ngenxa yokuthi abazali bethu balahla uNkulunkulu, bakhonza iy'thixo. Hallelujah. Mighty Jesus. Haleluya. Glory to Abantu Jesus. balahla uNkulunkulu, bahamba baye ebantwini abanamanga. Hallelujah. Asilethi lamanga eMaritzburg, silethe uJesu, inkosi yeqiniso. Mighty Jesus. Uthi uJesu, when the Son set you free, you will be free indeed. Ngoba uma uhlangana noJesu uyakhululwa. Awu, mina ngangibhema ngisho ungasathandi, wazi ubheme ngathi uyathwasa. Amen. Amen. Ngingasazi ngizokwenza njani, kodwa mzwane ngihlangana noJesu. Haleluya. Uyazi ukhululwa, bazalwane, uyazi ukhululwa ungenamali ephaketheni, kodwa uze uthi ngaze ngakhululwa. Amen. Amen. So siyaniqinisa, bafowethu, ukuthi le nto eniyamukela inamandla. Hallelujah. Amen. Shintshwa ngenye into, sashintshwa yiyona. Yebo. UJesu ufana nephilisi lenyongo othi uma uliphuza lifike ngaphakathi, kube yilona eliqondele enyongweni. UJesu ufana nephilisi lenyongo. Sasibabi, sasibolile, sikhohlakele, kungekho themba, kodwa sahlangana noJesu. Even ngisho amakhaya, mina ikhaya kithi liyahlonishwa namhlanje ngoJesu engamamukela, ngoba sase siyinhlekisa. Uqala nje kuthiwa kuyashadelwa, kwaqala ngami. Hey Nkosi yami. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ngiyanqinisa, bafethu. Siyabonga. Ngicela ukushiya inamba yami, ofisa inamba yami. Indaba ayingabafowethu bodwa, ingomuntu wonke. Amen. Isono nje umuntu siyambopha, siyamgqilaza. Ngizocela ukushiya inamba yami, umuntu ofisayo ukusithinta, ukuzobona amandla kaNkulunkulu. Bancane ke laba.